Awukalali. Bese ngithi ngiyalala kodwa sengivukile. So Yeah, sorry for coming back late. Mangehle meeting. No, I was explaining ukuthi lento isuswa umuntu nje. I don't think ukuthi nawe wayiqondile, but I don't know ngoba badila nayo kwa iPad. Kusection ukuthi i-clerk owathi wakabhale kwasekusayina-ke angani umsupervisor noma uhead we-section. Uma ubhalela umkhonasi ukuthi bamphenya something. okay. But manje mayenza njalo usethi sebebhala ukuthi ba-receive i-complaint from me. Following that receipt-ke base beqala-ke. Mina angazi kwakuthi baqalile or abaqalile or babhala or ababhale, so angazi lutho. So mayi-receive-ke umkhwanazi usethinta u-chief of staff uthi ngithola incwadi la athi angazi uminister noma uthi uyi-reference la. Umuve nayo chief of staff wakho lo waka-water and sanitation nomunye? Omunye manje. Okay. Manje mangiyithola la mayengitshela angekho mina office ngikwenye indawo. Ngithi mina ufunde leyo ncwadi ayifunda ngithi awuyithumela ngibuke bese ntayi. Indlela engcono la ukuthi uthi yena umkhwanazi akacele incwadi engicomplaina ngayo mina noma yini kenye engicomplaine ngayo kwa-iPad. Indirectly ngiqonde ukuthi udinga i-evidence kahle. Iyona ezocacisa ukuthi uminister ucomplainile yini. Ucinga phela ngeke uvele uthi umuntu ucomplainile engakaze akufonele, engakaze akuwhatsappele, engakaze abhale email, engakaze enze lutho. Shuthi ixoxwephi leyo ndaba? Ukuthi ixoxwephi leyo ndaba. Now bese into nje abahlali beyenze abantu bakwa ama-Hawks kanye nabo labo ukuthi uma decide ukuthi bazobrief babrief. Decide bona futhi babrief ngani futhi uzothi nje uzwile kuphela. Into yakho, yeah. So-ke makudlula angitshela chief of staff athi hayi uthi ayikho incwadi. Bese ngiyayithulela. The next thing ukuthi ngidecide ukuthi hayi lento yona ibiveliswe kanjani ngibese ngithi ku-special advisor advocate Pikoli awu-engage labo bantu bakwa-iPad ukuthi uma complain or submit a complaint kubo wenze njani ngoba manje ngifuna ukuzwa ukuthi what is it that represents i-complaint yami kubo umkhwanazi. Abese yachaza-ke ulento achaze uPikoli achaze nanokuthi what it relates to. Abese ethi ulento ku-executive director no akho ncwadi bayibhalele umkhwanazi, there's nothing, akho problem. They only are implementing decisions abo. There's no letter and so on. General reference yami and so on. Abuye-ke bese ngiyambhalela-ke bese ngiyamthumelela le ncwadi ngoba uyaphika kuPikoli bese kuPikoli naye incwadi. Tshela lowo muntu ukuthi naye incwadi. Athuke-ke lo athi hawu le ncwadi
akazayi-authorize ukuthi ibhalwe ubengayazi kwayona. Hayi ngiyithuleleke hayi kulungile usho ukuthi ezinto zenzeka ungazuthi ziya kanjani nokuthi zenzakalelani. Ngokuqhubeka-ke kwesikhathi-ke bese bethe hayi no, they are instituting an investigation with a view to doing a disciplinary hearing ngoba le ncwadi was not authorized. Alo muntu esayinile ukuthi ay-authorize didn't talk to executive director. Ngiyithuleleke bangifonela I think one of the days ngangalithatha ucingo wayeka nje angicasukile ukuthi what kind of an institution is this department ngoba kuyi-department khona where you write into I mean uma ubhala uthi complaint ka-minister iyiphi le complaint okhuluma ngayo should bakudicayidela hayi azathi yena-ke mase ngikhuluma naye the following day azathi ngisho kube-ke babezombhalela-ke incwadi they are not allowed ukudisclose ukuthi bayithathe phi i-complaint so they couldn't have written iletter njengaleyo disclose ukuthi uma bethole into baze babhale bathi siyithole kuKhumbulani Khumalo. Or you don't you investigate udaba. Angikaze-ke emva kwalokho ngeke ngezwa ukuthi bahambisa incwadi be-withdraw the first letter base beshiya-ke properly written. Manje-ke uyabona masebenze njalo-ke ngokwabo although they would have needed to take steps to correct i-error yabo kodwa in the eyes of the public already kweli media kusho ukuthi yimi-ke manje esengithe hayi akwenza ukuthi which I never said I never advised or asked or complained to anyone. Oke manje-ke sekusuka-ke lowo msindo-ke ukuthi hayi uminister akusashiwo ukuthi i-IPD inento ekhuluma ngayo kulowo ncwadi kuthiwa nje umculo ufuna ukuxosha uNhlanhla Mkhwanazi. Now khulumile no-national commissioner ngoba lo-national commissioner o-appoint o-commissioner bom-province angikhulumile lutho angina-complaint anginalutho nje Mkhwanazi anginalutho futhi about any other provincial commissioner. Ngisebenza nje kahle anginalutho. Bathi-ke yena uMkhwanazi waqala wakhuluma nje babem-invite ku-portfolio committee ngezokhuluma into ey'ningi nje that I wasn't sure about, I didn't know, and I wasn't expecting address i-portfolio committee, including ukuthi kunomuntu akhuluma naye oyi-close association yami owamtshela ukuthi kukhona into eyenziwayo ngaphakathi ukuthi axoshwe. Ngangazi-ke uyamsho lo muntu manje lo muntu amshoyo uComrade nje wase-North West. Akasebenzi edepartmentini, is not my close associate as ayesho lapha. Uma ngila-understanda lelo gama umuntu nje oyafone ngey'nto zakwa-ANC not izinto ze-department. Uya-WhatsApp nje uma ukuthi khona ayitholile ye-department mhlawumbe enhle noma engeyinhle uyabona like comrades would do so. Would ekucheck-e ngobekwazi kukhona icala lapho elingaqhubeki kanjani. I get those things every day. Manje-ke those are from people that I know and from people that I don't know. Manje uthi as a close association
we-apply ukuthi umuntu engibhema nawo ugwayi shuthi udakhe kanje uphuza nayo ibhadi, which is not the case at all. So this year njengoba kuMarch nje, I think the last time ngimbona it was last year. Ukuhlangana nje naye at his request ezodiscuss enye into yakwa-ANC futhi ambona-ke Joxoxo. So and there are many so people abafuna ukubona bakwa-ANC, and I know ngafika or iPhone asikhuluma ucingweni. It depends on availability. So, but now what seems to be happening, I think there's some kind of a campaign corner. Anginankinga naleyo campaign ukuthi kukhulunywe ngo-National Provincial Commissioner, whatever people feel. What I have a little bit of a problem ukuthi umchuno ufuna ukuxosha umkhwanazi based on into I-picked, because that's false. So that's the thing. Yena mkhwanazi umese responda kushuthi yena is buying to story akazwile without ukuthi enze follow up on a case yena ke qobo. Because mayse address portfolio committee kushuthi story sakhe naye uzwe ngabantu njengoba nawe ugcina uzwa ngase officeini. No, istori sakhe sisuka kuye uthi uhlangene nalowo muntu lo oyi-close associate or noma uthele lowo muntu anoma wathi usho yena lowo muntu uthi uyi-close association yami noma unjani. Uma ngimbuza lo muntu uthi hayi angikaze ngisho mina umkhwanazi uthi ngi-close association yakho bakhuluma ngento ababekhuluma ngayo bangafika kuleyo nto bangayikhuluma leyo nto uyayiphika ya ubeke enye into. Nami washo ukuthi angizukuba interested entweni ngempela nami engithi ngoba ngiyazi nokuthi is not my close associate, even if babesho babevuma ngalokho ngoba angazi babekuphi labo babekhona. So bakhona abantu ngachaza nje portfolio committee ntiyazi ukuthi the week before ngithola ucingo e-World Bank kuthiwa ukhona umuntu engimaziyo owusibanibani okwamchunu othi he is my younger brother, nale igama nasesibongo. Ngithola kuwo amaphoyisa. Yena kwenze njani? Ayikhona umuntu la e-World Bank ohambe ekhuluma ukuthi hayi ukuthi uyi-close associate ubhuti wami omncane. Muphi yena? Ngichaze ukuthi I don't have a younger brother. My younger brother perished in 2005. And kubo bonke abantu engibaziyo abancane bakwamkhulu hayi akekho njalo engimaziyo futhi ose-World Bank hayi akekho iningana labo base-KZN. So iphike-ke so kusho ukuthi baqhubeka benza into ababenza. So it's not, even if wayethe uyi-close associate kodwa ngachaza ukuthi it's not a close associate. Uma uzohamba ngalokho uthi kusho yena noma kusho bani, nangu umuntu wayengifonela. And the week before angithole enye futhi inquiry ngumuntu kuthiwa uya-fundraiser ufuna imali kubantu athi uthunywe yimi. So those things are normal. Noma zingekho right, but ziyenzeka nje on an ongoing basis. Umuntu afune nje ukuyiphakamisa noma ukwenzani. So I didn't take exception ngaleyo nto. But what I know is that he is not my close associate. And I have never discussed umkhwanazi nalowo muntu ngoba
kwako kwenzeka kanjani ukuthi ngikhuluma ngokukhona umuntu waseNorth West iy'ndaba zase-KZN. hayi mhlawumbe kuba umuntu wase-KZN ngangakhulumayo ngomkhonazi ngithi mhlawumbe uma kuthiwa usebenza kanjani kunjani kuba umuntu wase-KZN kodwa nje ungasoli umuntu wakwenye province ongahlangene nemnyango oyikhulumele nento zakwa-ANC bese ukhuluma ngisho ngabe-ke kwathiwa kodwa ungaze ukhuluma ukuthi manje ngifuna ukuxosha ubani. How do you start that conversation? Lo muntu akaphointwa wuwe akacasule ngalutho nami angumcasule ngalutho. Kuyasebenza nje with him at a distance of ngisebenza no-National Commissioner uyena oclose nabo, so into nje uyabona ukuthi hayi cha uyafikiswa nawe uhluphile ma ufika phela liyazi kuyigalelo lokuba straight ayihlangani indaba ezithana lento abayifaka kumphathi wejele lo ukuthi mhlambe kukhona ukuphazamisa cause ama-articles abawakhiphayo ahamba nalonto nje ukuthi kunjani lento ye-Kingpin yase-Westville ngoba igcina iveza nalezo indaba ukuthi ngathi wavimba ukuthi aboshwe, so now uyam-invest uyena lo jele welo wama-drugs umkhwanazi wabuza ukuthi i-IPD ekhuluma lokho angithi mina angazi lutho angazi ngaleyo nto. So kwasethiwa-ke i-IPD esho lokho ukuthi kukhona i-incident eyenzeka wara so ileyo nto abayilandelayo. It doesn't come from me. It doesn't come from me. Akekho ufuna umuntu okwazi ucomplaina ngaleyo nto kumina. Wangitshela I don't even know lo muntu awunakwama-details kuleyo prison uthi umani lo my sister, I don't know anything. And this is the field department ayekho umuntu okwangixoxela ngaleyo incident. So into obona ukuthi ukuhlaseleka nje which is part of i-package uma usebenza ko aqali kodwa futhi in the past engahlaselwa umuntu ethi wacontractwa i-department eka-education la KwaZulu-Natal ukuthi akhande isikole manje ngani mathi wasikhanda isikole wasiqeda aze akhokhele so ufuna ngimkhokhele rude umuntu uyabona noma ekhuluma nami ekhuluma njengazuthi sazana kudala ngumuntu nje wangakubo uyabona nje omunye onhlwathikele sixovela naye udala kuwumuntu wesifazane kodwa yabona ma ngithi hayi cha angazi lutho ngalolu daba kusho ukuthi ngizake ngi-check hayi nansi into eyistory engiyitholayo ngalento so we can't pay you ngoba ungaqashiwe i-department umuntu ngathi wayiqashiwe i-governing body ukwenza whatever he was supposed to do esikoleni manje akukho la ukuthi khona department uyaxhuma nje ukuthi ngoba i-governing body hayi eba rude uyabona ukuze-ke ngithi ngoba ngangihluleka ukumncenga ngithi ngiyamncenga ngikhulumisa kahle ngomuntu ngagcina nje ngimnikeze umfana engangisebenza naye ngathi hey awendishe lo muntu lo kade ngithuka engibelesele akaphindanga wangifonela emva kwalokho kuze kube namhlanje. So iyalimaza lena ndaba ezethu. So ithini into, what do you think one should do kulesimo? Ihlaliseke phansi ninayo umkhwanazi noma ikephi kahle la ikhona u-IPD ngoba i-problem ukuthi uyabona ngibone angazi into
uNchabeni uspokesperson we-cabinet. Cabinet, yeah. Ukhona umuntu ongiphosele something ayishilo kwangathi uthi government ngoba kwi-TV yabona amagama aphansi lapha ababhala i-caption indaba zethu futhi sebeyafunda lapha bafunde indaba lo muntu uthatha isithombe sibhala ukuthi government is concerned about tension between Mchunu and Mkhwanazi, Provincial Commissioner, Minister. So mina mangithola lento abayithumela kumina ngibuka leyo caption ngithi naw uNchabeni ngoba sine cabinet izolo akaze yarise le ndaba uyithatha phi yabona ngiyilalele lento unami ngiyilalela nje siya driver siphume emhlangano kuzwakala sengathuthi ukuthi uconsent uthi uconsent ngimfonele agcine buyile-ke abe seyangitshela ukuthi no kuvela umbuzo kade address imedia so kwavela umbuzo ku-audience wasephendula-ke and mangumlalelisisa she didn't say government consent nge-tension between ukhulume nje ukuthi if there is such tension they would be consent. So which I don't take offense on. I have no problem with that. It was not her speech, it was not her address. Futhi ke ube diplomatic ngakho. From there. Sorry ungena David ngithi ube diplomatic ngakho ngoba phela akavuma akaphika akakwazi uma kunjalo since there's nothing ezisiwe kuye akakwazi ukuphendula ngakho uyabo angithi nami bengibangaza ngithi ngizombuza ukuthi uaddressa imedia ngalento ungangibuzanga ubusho ukuthini ngoba I know of into ke kodwa enkulu nje enkulu angithi uma ngine-tension nawe ngiba nayo into kuyimi in my feelings nasengqondweni ukuthi yazi asikhulumisananga kahle nosibani manje anginayo into esingakhulumisananga kahle ngayo asikwazi ukuvela sixabane esikhaleni nje sibe ne-tension esikhaleni. It's impossible, yabona. So angina-tension, anginankinga noMkhwanazi. And I think he's one of the commissioners who are working well in the provinces. The last province I visited, Limpopo, and I found that they really are doing, I think they're the best province. State Sabo, yabona, and I think we're fortunate there are lesser criminals there, although it's a middle to big province, that one. I think in the country it's about number 5 province, Kulu, Embo, KZN, Gauteng, Eastern Cape, Western Cape. But Manguga, qualitatively, in the I was quite deep with that. So I'm saying, Gogo Provincial Commissioner, they're doing the best they can. They need our assistance and so on. So why would I just take an exception to Mkhwanazi? A confrontation, no my problem, no my. Also, into nje. Ingandiza phela social media, kushiwo whatever. I think people have a right to say whatever they say based on facts or perception or whatever. Uzayithini ngoba ivelile although ingenakhanda lokuthi nayi lento iyadida-ke indaba zethu because the way okuza ngakhona i-propaganda that is behind everything inkulu kakhulu and ingishiya ngingazi ngempela ukuthi kanti i-intention kahle kahle iyini.
Uyabona. Hayi uyabona ukuthi kusho khona umuntu oyiphekayo somewhere ke manje kusho ukuthi khona abangenelayo abenza something ngoba ade ngibona umoya nje la uyathuka-ke yena usamlungu angalo umlungu upretenda ukuthi ungazi uthi we've got Mkhwanazi angazi kanjani bese ethi-ke hayi uMinista uMchunu he is working with us ngimnikeze noma simnikeze i-BMW X5 nefebe so ibona enhlwathi leyo so igibele enhlwathi uzozivele ngama-sunroof manje leyo-ke ngiye enkantolo ngayo ngoba ngikwazi ungalivula icala yabona ngoba I've found ukuthi umuntu owaziwayo how emaphoyiseni, so I'm going to be opening a case. Ayikho indlela ngoba phela uyangisukela nje angazi ukuthi hayi cha ngabona nomalima-ke entweza naye yabona entweza nje ikhuluma eralini yakhe usefaka mina ukuthi uMkhwanazi uyachajwa ngoba ubezobopha mina kade indaba enkulu kodwa-ke umalima akayikhulumi into kanje ungakaze uhlale naye wamkhulumisa. The only thing uyabona uma uhlale naye wamtshela into akabe sakhuzeka futhi akakutsheli i-timing yokuthi uzoyisho lento oyishilo kuphi nene. Umuntu onjalo ungamgqiba waze yonke into uyathanda umuntu othandayo nje ukukhuluma so kusho ukuthi kukhona okukhulumile naye somewhere somehow wayeseba nesibindi sokuthi awazi ukukhuluma ngalokuthi azalandelele akadingi isibindi lo muntu eyikhulumela nje yonke into efika ekhanda yabona so wakhuluma-ke I'm informed ukuthi uMinister of Police wezoboshwa angazi ukuthi usuke ezokwazi ngani umalima uma kuzoboshwa umuntu and so on anyway so into enjalo ngasendaba mhlambe kodwa-ke ithimba elithestekile la kulabantu ofike wabahlakaza uyifikela mhlambe elithestekile usendleleni yalo nje kahle between the two of you they are threatened. We are not far off. Zikhona izinto nje that mhlambe nge-standard somuntu noma ngumuntu obukayo zinkulu noma they're hard but mina angizwa ukuthi I'm dealing with hard and big things. But zikhona izinto ebengahambi kahle that we have had to attend to without really accusing anyone ngomunwe. But with no lenti wrong le ayilungisi no le wrong. That's what we're doing. Mo uappointiwe bese uyalala uappointele ukuthi usebenze and a lot of things will come from how you think work must be done. I mean, it's natural. And if you feel you have to change something, you see a crime South Africa puzzle. And kulama province awu-4 iwonahamba phambili Gauteng, KZN, Eastern Cape and Western Cape. It doesn't matter who is doing what and how and so on. The real thing is that crime is high, and these are the 4 provinces that are leading. And Mkhwanazi is doing his best, is doing what he can. So why would I, it defies logic. Why would you, basically, hayi angithi labantu baba-ANC bacorrupt bamfuna umuntu osebenzayo wena unqamuza kwasana ukhathalele kuthenjwa I don't want to deny ngoka-ANC, but I don't know since when am I associated with corruption to a point where I can go and say, hey, lo muntu ulwa ne-corruption. Manje
In the first place, Umkhonyozi is not necessarily fighting corruption as per se. It's fighting crime. Abantu ababulala abantu konanda, abantu ababulala abantu abenza o extortion. Physical. It's not the corruption fraud and stuff. ANC as well, and therefore uvinjwa kuyo. Although now was a statement about politicians, so uyabona uma ukhuluma kanjalo usuke ukhuluma nje, it's like a person nothing. Amaphoyisa corrupt, yabo. Uzukwenza nje statement esi-wild nje until you say this policeman, yabo, has done something wrong and is tarnishing the image of police. We are dealing with a real thing again. In fact, we need to say you are wrong. Yeah. Anyway, that's the issue. Ake umuntu alale phekwayo ndaba ezitha ngoba izoskejisa makunje. Izoskejisa ngoba yebo bathestekile but sizoyithola sibuyele emuva nakho konke sekwenzakela. Uyabo. No, it's true. It's true ukuthi uyabona ukuthi khona into ekhona eBhibhile yabona so iyangiconcern nje ngoba ukuhlala vele igama lami noma livela without any fact ade nje le ntombazana nje journalist ethi intombazana hayi lo ikhula nje le perception ikhula ngithi mina ukuthi ikhula nje ayina fact ngoba awukho umlomo walento ngize ngiyayitshela ngifanisa ngelento ye-DNA I think engayisho ukuthi uma umfana emithi isithombazane bese yaphika kanje kokwenziwa i-DNA uma i-DNA ibuye i-positive bese uthi uphika kanjani ngoba nansi i-DNA. Now, in this case, there's nothing that you will ever put on the table. There's nothing, absolutely nothing. No, absolutely not. Ake silale phekwayo ndaba ezitha mhlambe ngizokuthinta kusasa or Monday. Mhlambe umuntu esebone ukuthi isebenze kanjani ngoba sogeja mfo sizogeja. Yeah. Sizogeja siyasimanje kanje. No, I will appreciate that. Yeah. Okay. Ube right ke ndaba. Ngiyathokoza kakhulu Okay. call yakho. No, kulungile. Thanks so much. Okay, bye.